Inyoni enisa imvula. Kwakukhona umuzi owasekugcineni kwehlathi phakathi naleli hlathi emagatsheni aphezulu esihlahleni esikhulu kakhulu. Kwakuhlala inyoni yekhethelo ngempela, inyoni eyayikwazi ukunisa imvula. Abantu babehlala benesikhathi sokugcina inyoni ithokozile. Babethatha izingcezu zezinkwa, izithelo nobisi olusha lukakhukhunathi masonto onke bakubeke phansi kwesihlahla. Omunye wabo wayedlala upiyano oludlalwa ngezithupha. Inyoni yayindiza yehlele phansi ukuze idle iphuze. Uma isiqedile, yayiphakamisa amaphiko ayo aluhlaza okwesibhakabhaka akhazimulayo bese icule iculo elimnandi. Kungakapheli namizuzu emingaki, yayiqala ukuna imvula. Imvula yayina njalo iminyaka eminingi. Izitshalo zazikhula kakhulu futhi kunokudla okuningi emzini. Kodwa izinto zaqala ukushintsha kancane kancane. Abantu basemzini baqala ukungayinaki inyoni enisa imvula. Kuzonetha vele, kunquma bona. Imvula nayo yayeka ukuna. Izitshalo zaqala ukufa nezilwane zazaca futhi zaba buthakathaka. Noma kunjalo, akekho umuntu emzini owaya ehlathini ukuyopha ukudla inyoni eyayinisa imvula. Babe matasatasa bonke bezama ukuthola imali yokuthenga ukudla edolobhaneni eliseduze. Ngelinye ilanga, uKhethi waya ehlathini, wahamba waze wafika esihlahleni eside okuhlala kusona inyoni yenisa imvula. uKhethi wabuka phezulu esihlahleni, ekhumbula ukuthi ugogo wakhe wayeyaye ahambe kanjani naye beze ehlathini bezopha inyoni ukudla. Wakhipha ucezu lwesinkwa esikhwameni sakhe, walubeka phansi kwesihlahla. Njengoba wayengenalo upiyano oludlalwa ngezithupha, wacula iculo. Kwezwakala umsindo omkhulu, inyoni yenisa imvula yehlela phansi yase iqala ukudla isinkwa. Uma seyiqedile, yacula amanothi ayingcwenga ambalwa yase iphakamisa amaphiko ayo akhazimulayo. uKhethi wezwa ukuduma kwezulu. Ngesikhathi efika ekhaya kwase kuqalile ukuna kwamathonsi amakhulu emvula. uKhethi watshela abazali bakhe ukuthi kwenzekeni. Akekho umuntu okholelwa kuleya nyoni. Ungamosi isinkwa sakho upha leya nyoni, kuthetha umama. Ukuba ugogo ubesaphila, kucabanga uKhethi, ubezongikholwa. Kodwa ugogo kaKhethi wayeshona eminyakeni embalwa eyedlule, emshiyele upiyano lwakhe oludala oludlalwa ngezithupha. Kwadlula amasonto amabili kungekho mvula. Anginandaba nokuthi bathini, kucabanga uKhethi. Sidinga imvula, ngizopha inyoni ukudla futhi kusasa. Ngakho ekuseni kakhulu osukwini olulandelayo, uKhethi wathatha ucezu lwesinkwa kanye ngeshezana yamajikijolo abovu ekhishini. Waphuma endlini engabonwa umuntu, waya phakathi nehlathi. Akazanga ukuthi noyise wayevukile naye. Wabona ukuthi yini eyayizokwenziwa indodakazi yakhe. Ngizofundisa le ngane engezwa isifundo, ekhuluma yedwa ngokuthukuthela. Wahlwitha umtsalo nomcibisholo wakhe, walandela uKhethi ngokuthula ukuya ehlathini. Ngesikhathi inyoni indizela phansi ukuze idle ukudla uKhethi ayeyibekele kona, ubaba wakhe wamisa umtsalo wakhe wase ededela umcibisholo wawo obulalayo. Umcibisholo wandiza waqonda ngqo enhlizweni yenyoni. Inyoni yakliwula ukukliwula okuvala izindlebe. Ethukile, uKhethi waphenduka wabona uyise ewela phansi eseshonile. Uthe uma ephenduka wabona umcibisholo uwa emzimbeni wenyoni ungayilimazanga. Inyoni yandizela phezulu esihlahleni. uKhethi waphuthuma ekhaya, inhliziyo yakhe ishaya ngamandla. Zonke izilwane nabo bonke abantu ayebabona endleleni babelele phansi beshonile. Ekhaya wafika wathola ngokushesha upiyano oludlalwa ngezithupha oludala lukaninakhulu. Leli ukuphela kwethemba enginalo, ecabanga. Idiniwe inyoni enisa imvula, kumele ngiyijabulise futhi. uKhethi wagijima wabuyela phansi kwesihlahla esikhulu. Ngeminwe evivezelayo waqala ukudlala upiyano oludlalwa ngezithupha. Wadlala kuze kwaba buhlungu iminwe yakhe. Ekugcineni inyoni yehlela phansi.
yadla amajikijolo, yase icula amanothi ambalwa. Kwathi ngesikhathi uKethi eqhubeka nokudlala, yaphakamisa amaphiko ayo. uKethi wezwa okuhwashazayo ngemuva kwakhe. Uyise wayesevukile. "Ngiyaxolisa," washo ephindelela enyonini enkulu eluhlaza okwesibhakabhaka. Welulela isandla indodakazi yakhe, base behamba bebuyela emzini. Lapho kwase kuvuke bonke abantu nezilwane. Izakhamuzi zasemzini zona zaba nomhlangano ngalolo busuku. Zavumelana ukuthi zifunde isifundo esibalulekile kakhulu, kanti kusukela ngalolo suku kuba khona omunye wabo othatha uhambo olukhethekile lokuyopha ukudla inyoni enisa imvula ehlathini masonto onke. Cosicosi iyaphela.